Bazalwane, ukufika kaJesu empilweni, it's either umama or intombi or insizwa, noma ugogo, but maka wafika nje kezwakala. Haleluya bazalwane, akazi uJesu wafika kwaphinde kwafana. Haleluya, akazi afika umehluko wangaba khona bazalwane. Ayagaranta kuleyo ndawo bazalwane, uJesu uthi mayifika nje kuzwakale kubonakale. Haleluya, mayefika nje kunomehluko. Haleluya bazalwane, yikho nathi bazalwane masike nje saba nenkinga masambiza nje kwakanye. Haleluya, even namadimoni avela athuthumela. Haleluya, because ayazi akazi afika impact angayenzi. Haleluya bazalwane, wafika nami nje bazalwane ngangumfana nje omncane. Haleluya, mhlawumbe kube kuthiwa ngimthatha ngoJesu ngalolu suku, engabe mhlawumbe nami ngimbamba inkunzi, because lesikhathi sekudume ngisho ama-group kuthiwa oma West. Haleluya, o-9 years basibamba inkunzi bazalwane. Uyacabanga uba nje umuntu ongamzala but akubamba inkunzi. Haleluya, bazalwane, kuningi nje, kuningi kuyenzeka la ngaphandle, but ngibonga ukuthi uNkulunkulu wangisiza. Haleluya bazalwane, ngiyakholwa, anginamahloni ukusho ukuthi uJesu ngiyakholwa nguye, anginamahloni ukuthi ngisindisiwe bazalwane. Haleluya, kuyiqiniso ukuthi the time ngamukela uJesu, kwangisagcwele nanokudlala. Haleluya, yabona uma uzomamukela futhi ngiyangivele ngithokoze uma ngibona uSunday school bazalwane, because lento lena yazi uyenza usadlala, uyenza nje sakudlala, but ikubambe lento, yazi lento uma ikubambe kahle, awusho lutho wena, lento ayikhulumela yona. Haleluya bazalwane, nami bazalwane ngangimncane, ngangimhlawumbe ngafunda grade 8 kanje, ngiyibona ngathi ngiyabhayiza uma ngithatha lento yaJesu, but ithe iminyaka ihamba ngiyabona ukuthi no, ngathatha indlela e-right lana. Yabona bazalwane, uJesu bazalwane indlela asinakekela ngayo ngisho ekhaya bazalwane, mina ubaba anginaye, ngikhulisa umama nogogo, but indlela uJesu angimangaza ngayo, hayi bazalwane, uJesu indlela angimangaza ngayo usithwele. Haleluya, ngikhulile namhlanje ngiyinsizwa, anginamahloni ukuthi ngikhuliswe amandla kaJesu. Haleluya bazalwane, uJesu bazalwane uyasimangalisa, iy'ntandane sayibona eyinakekela, sababona enakekela bonke abantu, ngisho izalukwazi uyazinakekela nje lathizile. uNkulunkulu nje bazalwane uyasimangaza. Haleluya, pho singeyekelane ukumbonga. Haleluya bazalwane, uyangizobonga nje umusa kaNkulunkulu bazalwane, lithi iBhayibheli ewanele bonke. Haleluya, ngiyabonga kakhulu, ngiyanithanda bazalwane, sithi nje la sengiyazi, ngiyanithembisa bazalwane, ngisazolokhu ngivela. Haleluya, mhlawumbe ngizoze ngibe isipefe kwabanye, Nkosi, sengiyayazi nami indlela ukuthi kuyiwa. Ngathi ngathi umfundisi ngimtshela ukuthi ngizovela mfundisi, ngathi wavela ngisendela ama-direction, ngathi hhayi ngizoduka ziyakhona, ake ngitshela ngane namhlanje bazalwane ukuthi ngize uvele wabona ngami sengila nje kwayena umangalile ukuthi hakwenzeke kanjani, fike nje wangithi hawu utshengisa over ama-direction. Haleluya, because bazalwane yabona into uma ngabe umuntu futhi umali yabo kube kuthiwa bazalwane wayengasiye le ndoda ayiyona kaNkulunkulu, bekuthiwa waye la madoda lawa enza izinto ehlasimisa umzimba ngaphandle, ngabe mhlawumbe angizange. Haleluya, bona abanye baze bathi khona befundisa abayikemu all that, basho nje amagama athize. Haleluya, bathi ngibonga ukuthi yena ukholwa umile evangelini lakudala leqiniso bazalwane, yona into engenza nami ngingahesitate ukuthi mangabe enenkonzo ngize bazalwane. Haleluya, ngiyathanda kakhulu bazalwane, ngiyathembisa ngisazophinda ngivele. Amen.